Okay, good evening everyone. Ngithemba ukuthi sonke singene kahle ku-trimester yethu entsha. Okay, lapha sizokwenza introduction for mechanical drafting, N4, engineering drawing N2 and N3, and then a little bit of PSSD. Okay, so into esizoqala ngayo njengamanje ama-types of lines. Lapho sizoqala khona types of lines. Before nje size siye kade, because there are people abaqalayo kuyenza i-drawing like it's for their first time. Sine drawing board okuyilokhu drawing board yethu le. Then we have a T-square. This one is a T-square, and then we have two set squares. Okay, right now enginayo set square, it's a 30 by 60. Okusho ukuthi le angle la iwu-30, then the angle la iwu-60, then this one iwu-90. So that's why siyibiza nge-30 by 60. Then the other set square enginganayo njengamanje, it's a 45 degrees set square, but nayo elinye irule licishe libe kanje, but the difference is that lona i-angle yakhona u-45 nangapha u-45. Okay, ngicabanga ukuthi sizwana. Ebese siba ne-compass nayo njengamanje kule ndawo engikuyona ayikho, but i-compass iloko kume kanje, ukufaka impensela ngapha, then bese ukuhloma ukwazi ukudweba ama-circles ngakho. Okay, sizoqala ngama-types of lines. Sithemba ukuthi kuzobonakala. Types of lines. Okay, siyabona. Ngiyazazi ukuthi ngibhala kabi, angidinge kutshelwa noma ngidinge kukhunjuzwa. Types of lines. Okay, sinolayini wethu wokuqala esiwubiza nge-borderline or continuous line. Okay, our first line i-borderline. Border ubhala kanjani? Ngikhethe borderline. Okay, ulayini esiwubiza nge-borderline ulayini ogqamile o-thick ngamanye amazwi, yabo. So mangudweba isandla sami siyaqina ephepheni. Okay, nayi example ye-borderline yethu. Okay, then ulayini wethu olandelayo sine-construction line. We have a construction line. Okay, then ulayini lo kuthiwa i-construction line wona-ke awufani ne-borderline, but uyi-opposite ye-borderline. U-faint, like awubonakali. Umuntu osekudeni akumele awubone. Negama lawo liyazisho, it's a construction line, okusho ukuthi siwusebenzisa ukuconstructa i-drawing yethu. Masidweba something sisebenzisa i-construction line so that kuzoba easy ukuthi si-erase. Okay, then we have our construction line. Masidweba i-construction line engathi impensela singayibamba la ekugcineni so that ungeze ukuba dark. Okay, siyawubona hopefully okube i-construction line yethu leya. Okay, then number 3 sinama hidden detail line. Okay, nakhona igama liyazisho hidden detail, okusho ukuthi siwusebenzisa ukukhombisa okusemfihlakalweni noma okufihlakele, hidden detail.
siyosebenzisa low line ukukhombisa okusemfihlakalweni okufihlakele, hidden detail line. Uba njani-ke wona? Uba nje amadeshi alandelanayo. Themba ukuthi uyabona amade kakhulu lamadeshi ethu, amadeshi nje. Hidden detail line wona siwusebenzisa ukudweba okufihlakele. Then we have ama-center lines. We have ama-center line. Center lines, okay. So as borderline construction lines. Then we have center lines, okay. Ama-center lines nalo futhi igama liyazisho, center lines. Aba e-center amaseke kuyona yonke into esiyidwebayo, but then sizobona ukuthi usebenza kanjani mase sibhekene nento esidinga ukuthi siwusebenzise. Okay, nayi i-center line yethu. Kufike kube uline omude, kube i-space, kube omncane, kube i-space, kube omude. You have to make sure ukuthi u-consistent, kuyacishe kulingana noma kungalingani, but kubukeke emntwini lo ozobe maka, kubukeke kulingana, yabo. You don't have to measure it, but since-ke usaqala kumele uqala, okay, uma ukuthi u-30, yabo, futhi nalo munye omude mina kube u-30, lo mncane ma what number or whatever number kumele kuhlale kunjalo, kungashintshi, okay. Ama-border lines siwasebenzisa ukuqamisa i-drawing yethu mase siqedile. Construction lines to construct our drawing. Hidden detail lines ukuveza okusemfihlakalweni esingakuboni kahle kahle, but then you have to show it, especially if sidweba i-drawing eyi-3D, yabo, kunezinto ongeke uyibone ezisuke zikule side elingale elifihlakele, then but kumele uyikhombise ngoba uyazi wena ukuthi kukhona, okay, right. Then bese siba nama-center lines. Okay, for now ngicabanga ukuthi wona ama-lines abalulekile kuthina. Okay, then sesiyaqala-ke, then we start. Ake sibukeke. Kunezinto engicabanga ukuthi zi-general siyazazi, ama-types amaphepha, okay. Njengale phepha engilifake la drawing board yami, it's an A3 paper. Then bese kuba ileli elilingana nele-exercise, u-A4 loyo, yabo, ngokuhlukahlukana kwawo amaphepha ethu, okay. Then okunye okubalulekile kwa drawing, masibhala bathi siya-type. Masibhala kuye kuthiwa siya-type noma siya-print, kuthiwa siya-print, okay. Okay, ngesithi nakho-ke sengiyaphrinta la. Ngaso sonke isikhathi sisebenzisa ama-capital letters ethu masiprint. Mechanical draft, N4. Ngaso sonke isikhathi sisebenzisa ama-capital letters ethu masiprint, okay. Then ekuprinteni kwethu, okay, let me close this one, then I will try to make another one.